Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Link, i-channel yefliki. Qinisekisa ukuthi like subscriber, qinisekisa ukuthi-ke ukuba umlandeli le channel usubscribe bese uleka le video le namanye amavideo amaningi, nanokuthi-ke ungaba imember ye-channel. Uba imember ye-channel kune-link ongayisebenzisa ukuthi ube imember. Uma umuntu onaso isifiso sokunikela uyakwazi ukuthi unikele usensa kule account number ekhona la, ungasensa futhi ezinye indlela zokunikela uma ucabanga ukuthi zilungele ngakwena. Inamba yami isense kuphela uma ungumlandeli wale channel. Isenze kusongo 9 ekseni kuya ku5 ntambama. Emva kwaloko ungasafona, ungangi-WhatsApp, ungasendele SMS, futhi ungaceli ku-WhatsApp, futhi ungaceli ukuthi ucela ku-SMS. Don't be mihlali ukuthi ngicela ukubuza uma uphupha la ukuthi ihlane ngabe kuthini. Naye ke sibheka la ku-comment section ku-YouTube. Into ayishoyo yini ihlane, ngaza ukuthi ihlane it's a wilderness ngesingisi, angazi namanye ama-languages ukuthi ihlane yini, kodwa indawo evulekile, yabo. Bayibiza nge-wilderness ngesingisi, wilderness, yeah, wilderness, yeah, wilderness noma wilderness, yeah. So naku singakusho la, uma uphupha ihlane kuwuphawu oluhle esikhathini esiningi esingasho. Number 1, ngenzeka la uphuphe usehlane, sithatha njengophawu oluhle uma luhlaza, nokuhlaza, utshani buhlaza ubuhle. Lokho kusho ukuthi ngenzeka kunesidingo sokuthi kubambe isizilo ukuyokhuleka ehlane uma kungukuthi nomuntu kamoya njengamanje, yabona. Ungoka Luka 4:1, uJesu egcwele umoya ongcwele wabuya eJordani waholeleka ngomoya ehlane. Kanti number 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha usehlane kube uphawu oluhluma liluhlaza osuke lusho ukulindela isibusiso noma-ke lindela impendulo okade uyilindele kuNkulunkulu, mangukuthi kukhona okade ukukhulekisa noma ukukhulekisayo njengamanje. UGenesis 16:7, ingelosi kaJehova yamfumana ngasemthonjeni wamanzi ehlane, umthombo osendleleni eya-ke eShuri. 3, kuyenzeka ngesikhathi futhi uphupha la usehlane, siqhubeke nokuthatha njengenhle engabuye ichaze ukuthi izifiso zakho zizofezeka futhi mhlawumbe uzokuba nempilo enhle futhi ende nenjabulo. U-Isaiah 35:1, kuyakujabula ihlane nogwadule, kuthokoze uqwathule, lukhahlele njengentebe. 2, luyakukhahlela kahle, luthokoze, yebo luthokoze, luhube. 4, kuyenzeka ngesikhathi uphupha futhi ihlane uthole ukuthi kuwuphawu oluhle ngesikhathi liwuhlaza kunohlaza. Lokho sekusho ukuthi kungenzeka umuntu mhlawumbe onalo ugcobo, onalo ubizo lukamoya okumele ulilandele njengamanje, futhi into engavela ngoba vele wena umuntu onalo ubizo kumele ulisabele, kunalo ubizo kumele ulilandele njengamanje ubizo lukamoya. Kodwa u-Isaiah 40:3, izwi liyamemeza lithi lungisani ehlane indlela kaJehova, nihlelembe oqwathuleni umgwaqo kaNkulunkulu wethu. Ulenti uma unobizo likaNkulunkulu esengave noma kunobizo lesidalwa sikamoya. Asivale ngokuthi-ke number 5, kungenzeka futhi uphupha usehlane sithele njengophawu lubi uma kuwugwadule leli hlane lakho lingenabo utshani noma utshani bushile, noma-ke kuwugwadule kungekho kumilile lokumilayo kulelo hlane lakho. Lokho kubi kungakhomba la ukuthi wena kungenzeka ubhekene nesikhathi esibi noma uzobhekana nesikhathi esibi sokululazwa, ukuswela, ubumpofu noma ukungafezeki kwezifiso nenhlelo zakho. uJeremiah 17:6, uya kuba njengesihlahla esiyize ehlane, angaboni ukuthi-ke kuyeza okuhle, uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane, ezweni likaSawuli elingahlalwa muntu. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la udaba lwehlane, uyabona into enjalo, ngoba abanye abantu bambethwe imimoya yidalwa zesiganga zasehlane ethi badinga ukuthi bahambe baye lapha. Abanye bayambathwa umoya kaNkulunkulu osikubaholela ukuthi ababe lapha beyokhuleka ehlane from time to time. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde. Inamba yami isenze kuphela ngomlandeli le channel, futhi uyisenze ngesikhathi esifanele ekseni ngo-9 kuya ku5 ntambama. Emva kwalokho ungifonele futhi ungi-SMS ngo-WhatsApp. Sabonga.
Yesu, siweni basi